Ya mama. Uzolala ncese. Uyangibiza noma uyangicela? Ngiyacela. Qala phansi. Baba. Yes mama. Sacela ukuthi uze kala kancane. Ngisendleleni mama. I'm coming. Yes. Present. Ngicela ukuthi ube honest. Ngicela ungiyeke mama. Please. Ngiyeke ngalezo zinto. Angikho honest. You understand? Ngiyeke ngalezo zinto zokuba honest nani nani. Uyangithola? Ayikho into engi-honest yona la. You understand? Ngiyindoda ngiyaphila. Ngiyamukela lokho engikunikeza khona. Uma ngikunika uthando, thatha lolo thando. Yeke ungibuza ama-honest. Yini honest ngesiZulu? Kanti sekwenze Yini njani? honest ngesiZulu? Awukwazi nokuthi ngifuna Yini ukuthini. honest? Sengizwile uthe honest. Yini leyo honest? Spell honest manje. Yini honest ngesiZulu? Ungazongibuza amanyala wena. Yi-mucus leyo ngibuza yona. Yini leyo nto ombuza nombuza i-mucus? Yeah? Yini honest? Awukwazi Ukuba njani uba honest? Kuba neqiniso. Iqiniso ngithatha iqiniso ungenalo wena. Unalo iqiniso? Akunalo. Unalo? Eh. Unalo iqiniso wena? Eh. Yini ekwenza ukuthi ube mfishane masimile masilele sibe silingana? Makuthi unalo iqiniso. Eh? Awuboni ukuthi ubuxoki bonke lokho. Iqiniso lelo. Masilele ngiyakwazi nje ukukhisa, inyawo zami ziyathintana nezakho. Mase simile yini ekwenza ube mfishane? Wena uyasho nje suke sihleli. Futhi suke Uphi umehluko masilele noma simile? Uzongibuza honest la. Ungazongibuza amagama esiNgisi. Ongawazi nawe uthatha ukuthini. Ngibe honest unjani umuntu honest? Siyeka ini? Siyeka honest. Yini leyo nto? Yise kuphi? Uzofika. Khuluma mucus. Bafowethu. Sanibonani. Ngomhla ka-5 man. 5 October. Ngomhla ka-5 October sicela nisisupporte lapha ehostela kuphi? Diepkloof. eDiepkloof bafowethu khona la eSoweto. Ngakuphi? Ngasejabulani ya ngasejabulani. Thank you. Nize Zone bafowethu. 6. Zone 6 izobe Zone isikhala six. kakhulu laphana usinothova. Sinothova Hayi man noPhunga ungabe ubiza enye indoda kuqala. Wawuthi ubaba Okay. phunga lenja. Ubaba umyeni wami phunga lenja uzobela. Angiyilwi ngiyoshaya Okay, umuntu. uzobe eshaya umuntu. Eh usinothova. Ungambizi ngegama lomuntu man. Thanda wena ubaba uphunga lenja ngoba uzobe engekho ngomhla 5 eh ngomgqibelo uzobe eyoshaya umuntu eyokwenza isiphihli. Ungathi ngiyolwa ngilwa ngifuna ikhulu uma kuthiwa ngiyolwa ngifuna ukuye-rush. Ya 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 qala phansi Okay. uthini? Guys, guys, guys. Mhla 5 October laphana Diepkloof Soweto ehostel ubaba uPhunga lenja. Hey ukhuluma kancane bafowethu uhlane eDiepkloof hostel eDiepkloof zone 6 please nasi ijabulane nje la udlula kancane ijabulane ushona phansi khona ihostela uma ungayazi uzobuza lapha. Hawu. Hawu akekho umuntu ongayazi iDiepkloof la. Eyobela noSinothova.